Sanibona guys, bafethu isimo sithanda ukushintsha la ka-YouTube. Kuyaye kufunakala ukuthi ngithathe isikhathi eside, isikhathi sama-Facebook esingconywana. Engizokucela ukuthi ningibekezelele ngisadila nalama-issues because kunalo anonymous ongimele ka-Facebook ngokomthetho wala ka-YouTube. Kuyaye kufunakala ukuthi ubone ubuso bomuntu. Uma ngabe usebenzisa ividiyo engeyona yakho kufanele uveze ubuso bakho. So nizongibekezelela guys manibona lobu buso lobu. Ngiyazi kuzoloku kunibhora kulona uku-editha kwala ka-YouTube uthatha isikhathi eside isikhathi. Nibona ku-part 7 la siqala khona emzini ka-Esperanza ngesikhathi bese aqhubeka nokulwa kwamemeza omunye ugogo wamakhelwane ethi ngiwafonele namaphoyisa. uJulius wathi kulo gogo uyiphoyisa lo muntu, ngeke awafonele amaphoyisa ngoba uyiphoyisa lesigebengu. uJulius ememeza u-Edward wayelele phansi ethi sukuma silwe phela ngithi uyicelile le mpi. u-Esperanza ethi kuJulius akahambe la. wathi uJulius ngiyahamba kodwa ngiqedile ngale ndoda. wahamba uJulius waye emotini yakhe adumisa imoto yakhe. u-Esperanza ebamba u-Edward wayeshayiwe eyongena endlini. Masisemzini kaRandall uMasi wayesuka ngasefrijini eza ngakuRandall ethi ubengazi yena ukuthi u-Alex uzocasuka kanje ubethi uyadlala. ebuye uMasi ezohlala phezu kaRandall wayenabe kusofa. uMasi ebuza kuRandall ukuthi umcasukele nephika uRandall ethi uMasi vele umcasukele bengidlala. wathi uRandall bokucontrola ukuthi ukudlala kwakho. wathi uMasi ukuthi ngijatshulise ukuthi ubungibamba ungiqabule. ithi ungikhumbuze iy'khathi zethu zakudala 6 months ago. wathi uRandall usho ukuthini ukuthi 6 months ago? wathi uMasi yonke into yakho yashintsha 6 months ago. wathi uRandall ubala kanjani ukuthi kuze kuwu-6 months? wathi uMasi uyabala. ethi khona into ekhona noma ungafuni ukungitshela ukuthi yini. ethi uRandall angikwazi ukuthi ukhuluma ngani. ethi uMasi ngabe uphathwe kabi ukuthi angikhulela. ethi uRandall wenziwa yini uhlala ukhuluma ngale nto? bese iyakucasula. wathi uMasi khululeka ngeke ngize ngicasuka ngicela ungitshele ukuthi yini. wathi uRandall angifuni ukuphikisana nawe. wathi uMasi okay asenze iseksi siyenze njengangalela langa singasewindini. efuna ukukhumula ibhande likaRandall embuza ukuthi ufuna baye ngasewindini njengakuqala. embuza ukuthi kukuthena on yini ukwenza isex uma besibuka. wathi uRandall ebuza ukuthi uma bebuka ubani. wathi uMasi masibuka u-Alex noBradley. wathi uRandall ebuza ukuthi uqonda ukuthini. wathi uRandall ingakho ngingafuni uphuze iwayini ngoba uqhamuza ukhuluma lezi zinto ey'ngacacile oy'khulumayo. wathi suka phezu kwami ngizolala la kusofa namhlanje. wasukuma uMasi wathatha amanzi akhe wathi angidakiwe. ngesikhathi esehambe ya upstairs. esehambile uMasi uRandall wayeseyivoye ngoMrs Baxter efonini ka-Alex wasenda imeseji ethi uyaxolisa uzamile ukuphuma kule nto. u-Alex wayesevuye ngophepha waphendula ukuthi kodwa uphumanga kule nto. wathi uRandall ngicela ungithembe nami bengingafuni ukukubona. wathi u-Alex good night. wathi uRandall ngeke ngikwazi ukulala ngoba awukho eduze kwami. wathi u-Alex mina ngizolala kahle ngoba nginomkhwenyana wami. wathi uRandall leyo nto ishiwo umlomo wakho kodwa umzimba wakho usho okunye. ethi ngizosebenza kuze kube yisebusuku namhlanje esikebheni sami nelayithi elizobe likhanya li-on. wathi u-Alex elithi ilayithi elizobe licishiwe ngoba ngizobe ngikhombisa umyeni wami uthando. wathi uRandall ngizobe ngisebenzela endlini yamathuluzi kuze kushawa 3:30 ekuseni. u-Alex wavele wabeka ifoni wayeka ukuthayipa. kwabuye uBradley wayebuye etoilet ebuza ku-Alex ukuthi ulele yini. wathula kangaphendula u-Alex wahamba noBradley wagibela phezu kombhede uyolala. esesembhedeni uBradley waqabula u-Alex ngemuva wathi u-Alex ngicela miyeke kuyashisa. uBradley waxolisa. u-Alex wambuza ukuthi ubungangitsheli ngani ukuthi kuze uRandall noMasi. wathi uBradley bengifuna kwenzeka izinto njengoba zazenzeka kudala 6 months ago. wathi u-Alex usho ukuthini mothi 6 months ago? wathi uBradley wena 6 months ago benizwana noMasi manje sekungathi nixabene. waphika u-Alex wathi asixabananga noMasi. wathi uBradley ngiyaxolisa bengithi ngiyakusurprise. wathi u-Alex ungaphinde kungisurprise. masisemzini ka-Esperanza. u-Esperanza wayethuba amanxeba ka-Edward wayeshawa uJulius. wathi u-Edward ngizomthola lo mfana. wathi u-Esperanza ngicela uyiyeke le nto. wathi uthi yakhuluma u-Edward u-Esperanza wamthulisa. wathi uzovusa uMika. wathi u-Edward imisebenzi yakho yonke le. wethuka u-Esperanza ethi imisebenzi yami kanjani? wathi u-Edward wena vele wenze le nto. wathi u-Esperanza ungaluki ukuthi ugxeke mina ngoba wena wahamba wawudubula leya ndoda. wathi u-Edward ngamdubula ngoba vele usujola nalesa silimo. uMika wavele wamemeza uma wakhe. u-Esperanza watshela ingane ukuthi ayilale. wathi uMika ngeke ngifuna ukubona ubaba. u-Esperanza wathi uyayibona-ke into osuyenzile. ngenkathi eyovulela ingane ekamereni layo waphuma uMika wabuza kubaba wakhe ukuthi kwenzakaleni. wathi hayi ubaba ube nempi encane. esikhundleni sothatha ubaba ushayiwe. ngenkathi behagana nengane yakhe embuza ukuthi uneshow ukuthi uright. esekhala ebambe ingane u-Esperanza wahamba wayothatha ingane wayitshela ukuthi ayibuyele embhedeni. uMika watshela ubaba wakhe ukuthi uyamthanda. no-Edward evalelisa enganeni esehamba isiyolala. buya lapho u-Esperanza watshela u-Ed ukuthi
akahambe. Wathi u-Edward ngeke aze akwazi ukuhamba. Wathi u-Esperanza ahambe, wena wayiqala lempi. Wathi u-Edward ngayiqala vele futhi ngizoyigcina. Ethi yabo le ndoda isingenzeni. Ethi namhlanje beyifikele e-police station yazongitshela nanokuthi ilala nawe. Wathi u-Esperanza kunani pho ngoba ngithandani nawe. Wathi u-Edi ngiyazazi Esperanza ukuthi ngenze iphutha kodwa uyazi na ukuthi ngikuthanda kangakanani. Ethi u-Esperanza kodwa wena waqala lento. Wathi u-Edward angiyiqalanga lento, wena waqala ngokuthi uthandane nalo muntu. Wathi u-Esperanza ku-Edward sengikhathele wena, phuma la endlini. Wathi uyaziba u-Edward wamthethisa u-Esperanza wathi get out. Wasukuma lapho u-Edi waphuma wahambe eshiya u-Esperanza endlini. Mase siya emzini ka-Alex beno-Bradley ababelele embhedeni. Kathi u-Alex ayiqala zakhona u-Bradley ukuthi uzumekile nobuthongo wathi ulithulela. Wavuka kancane u-Alex enyonyoba ngesikhathi ephumela ukuthi u-Bradley angamuzwe esalela u-Bradley. Ngenkathi ecathama u-Alex eyophumela ngaphandle. URandall wayesaqhubeka nokwakha isikebhe sakhe endlini yakhe yamathuluzi. Emnyango kwangena u-Alex wafica uRandall endlini yamathuluzi. Baqhubeka la babegcine khona zakhala. Bathi sebeqedile abakwenzayo u-Alex watshela uRandall ukuthi akazi ukuthi ungenelwe yini kodwa kumnandi ukuba ne-sex noRandall. Beqhubeka bekhisana ethi u-Alex kwenziwa yini kube mnandi. Ethi ngabi ngoba benza into ekungavumelekile ukuthi bayenze ngoba beshade nabantu babo. Wathi uRandall akuyona into ekufanele bayicabange ngendlela e-wrong, kufanele bayicabange ngendlela ukuthi bayijabulise. Wathi u-Alex kodwa iyamsabisa lento abayenzayo. Wathi uRandall kufanele naye iyamsabisa. Wathi u-Alex pho bazoyiyeka kanjani ngoba yiyekeki. Wathi uRandall mina nawe siyadingana. Ethi u-Alex ngiyazi ukuthi lento siyiqale 6 months ago kodwa iya ngokuya iba ne-deeper feeling. uRandall waqabula isisu sika-Alex wamtshela ukuthi ngiyazi ukuthi ukhulelwe ingane yami. Wathi u-Alex Randall akuyona ingane yakho le. Ethi uzenzile ibalo ama-date awameshi. Wathi uRandall usho ukuthi usuzoba nenye ingane no-Bradley. Wathi u-Alex kufanele umkhonyane wami. Wathi uRandall sekwakho busuthethelani kangaka. Wathi u-Alex ungaphinde uyenze lento oyenzile okungenza ngifile jealous. Wathi uRandall kodwa uBradley umngani wami ungitshele imfihlo. Wethuka u-Alex ethi yini imfihlo zani uyajola yini. Waphika uRandall wathi cha indoda ethembekile uBradley. Wathi u-Alex kuzomele ngihambe. Wathi uRandall ngicela uhlale kancane ama-minutes anibala. Wathi okay ngizohlala few minutes. Baqhubeka bakhisana. Ekamereni laBradley wangena ingane yakhe entombazane inkathi imvuselele imnyakazisa. Wavuka uBradley amtshela ukuthi kunesilwane endlini yayo. Wathi ubaba asikho isilwane mhlawumbe ubephupha kabi. Wathi uBradley ugibele embhedeni ekulale nathi sinomama. Ingane yabuza ukuthi yena uma wayo uyephi. Wathi eqala uBradley uthuka ukuthi u-Alex akekho wathatha ingane ngenkathi eseyibuyisele ekamereni layo. Wadlula wanokha etoilet ley'ngane kwangaphendula muntu. Waqhubeka ehambe eqalaza u-Alex ukuthi akekho kwezinye izindlu engamtholi. Wabuye esezolalisa ingane erumini layo. Eyitshela ukuthi ayilale bekuyiphupho elibi ngeyisasiphupho isilwane. Wayingenisa embhedeni wayimbathisa wavalelisa kuyona. Waphuma waqalaza u-Alex ayengamboni ukuthi uyephi. Wabona kukhanya endlini kaRandall yamathuluzi. Wavula iwindi ngesikhathi emmemeza uRandall emshayela ikhwela. Wavula waphuma uRandall endlini yakhe yamathuluzi ngenkathi embuza uBradley ukuthi akalele ngane ebusuku kanje. Wathi uRandall ujwayele ukuthi uma eqwashile avuka azoqhubeka nokwakha isikebhe sakhe. Ebuza kuBradley ukuthi kwenzakalani ngaye. Wathi uBradley ngixakwe u-Alex akekho u-Alex endlini. Eyithukisa uRandall wathi uBradley kodwa imoto ka-Alex ikhona. U-Alex waqhamuka ngemuva ebuza kuBradley ukuthi wenzani emawindini ebusuku. uBradley watshela uRandall ukuthi hayi no ukhona la endlini. Ethi nawe Randall awulala ukhohlwe isikebhe. Ngesikhathi evalwe iwindi uBradley etshela u-Alex ukuthi angakhulumi kakhulu ngoba ingane ezovuka. Ngesikhathi esondela ku-Alex embuza ukuthi uphumaphi. Wathi u-Alex bengise-toilet. Wathi uBradley upstairs wavuma u-Alex ukuthi bengise-toilet ley'ngane. Wathi uBradley nginokhile nje emnyango walo. Wathi u-Alex angikuzwanga. Wabuza uBradley ukuthi uright wena. Wathi u-Alex ngiright ukuthi bengingafunanga ukukuvusa. Wathi u-Alex wena wenzani la phezulu. Wathi uBradley ingane yabe yentombazane benama-nightmares ithi ifuna ukuzolala nabo. Wathi u-Alex ngeke usawuyibheka ingane yakhe ngenkathi etshela uBradley ukuthi akahambe embhedeni. Wangena u-Alex ekamereni lengane ngesikhathi uBradley eqhubeka etoilet ley'ngane efike livule ebuka phakathi. Qeda lapho wami wathula wacabanga. Mase emzini kaKelly kwanokho uMarcy emnyango ngenkathi uKelly emvulele. Ethi uKelly ngiyabonga ukufika kwakho. Wathi uMarcy kwenze njani ngikuze ungekho right efonini. Wathi uKelly no ngi-right. Wathi uMarcy okay yini ngoba ungibizela yona. Wathi uKelly nginenkinga ngokukhokhela indlu ngeke ngisakwazi ukuqhubeka nokuyithatha. Wathi uMarcy ngabe lo muntu othandana naye nongayithandanga indlu. Wathi uKelly cha lo muntu ebengithi mina uzongicela ukuthi sishade lento abethi uzongicela yona ufuna sibe abangani ngoba u-engage omunye umuntu. Ethuka uMarcy wathi awukoze kabuhlungu ukuzwa lokho. Wathi uKelly Marcy ngiyacela ukuthi ungatsheli muntu. Wathi uMarcy khululeka ngeke ngize ngitshele muntu ngiyakuthembisa. Inkathi embamba behagana ethi ngiyaxolisa ngento ekwehlele Kelly. Sebehleli phansi uKelly wayetshela uMarcy ukuthi akazi ukuthi uzomtshela kanjani uJustice njengoba bengakamtsheli nanokuthi uTravis akuyena babo wakhe. Ethi uKelly ngiyazazi mina ngizodila nalento ngidlule kuyona
khona kodwa umfana wami angazi ngizomtshela kanjani. Wathi uMarcy at least sikhona, imino Alex, uNatalie no-Esperanza. Wathi uKelly ngeke ngize ngikwazi ukutshela amantombazane ngale nto, cela ungabatsheli nawe. Wathi uMarcy ngiyazi ukuthi awungijwayele ngaleyo ndlela kodwa ngumngane ongamthemba, nawo amantombazane la ngikutshela ngawo abantu ongabathemba. Wathi uKelly ngiyaxolisa futhi nokuthola esiyinkinga zami, ngiyakwazi phela u-right wena nempilo yakho ekuhambela kahle nomkhonyane wakho oshade naye. Wathi uMarcy ukuba uyazi ngaba usho kanjalo, nakwelami isayidi akukho perfect. Wathi uKelly kodwa bengifisa ukuthi uTravis ukuba washesha wangitshela, kubuhlungu kabi ukuba nama-feelings omuntu umbekezelele kanti yena uyithandela omunye umuntu eceleni. Wathi esaqhubeka nokukhuluma uKelly wanothisa ukuthi uMarcy usethule useyakhala. uKelly ebuza kuMarcy ukuthi kwenze njani. Wathi uMarcy naye uRandall usuwashintsha for the past 6 months. Abuza uKelly ukuthi yini. Wathi uMarcy nami angazi. Wathi besine-understanding e-right nomkhonyane wami all along but for the past 6 months akasenaso isikhathi sami, even sinayo endlini kuba ngathi kukhona omunye umuntu amcabangayo. Wazi wathi uyangibiza ngegama engingalazi, wathi nguPepper Heavy Sex. Ngambuza ukuthi uba lowo Pepper. Wathi no, it's because ngi-hot like iPepper. Ngabona ukuthi excuse le. Wathi uMarcy ngicela ungatsheli umuntu. Wathi uKelly khululeka ngeke ngize ngitshele umuntu. Ithi uMarcy mnento engiqanga uRandall mange kwaba khona uBradley no-Alex eduze kwethu vele apretend engathi singama-perfect couple kodwa mase sobabili lutho. Wathi uKelly kodwa iyodwa indlela yokuthola impendulo Marcy kufanele kumbuza. Mase siye Burger Fast Restaurant wayefika uNatalie nendodana yakhe uJoe ezomkhombisa ukuthi umsebenzi uzowenza kanjani. Bemkhombisa zonke izinto ukuthi kwenziwa kanjani. Ethi uJoe uyazi. Ethi uNatalie ungangitsheli ukuthi uyazi ngoba wawusebenza kudala la izinto zingakashintshi. Wathi esaqhubeka uNatalie yemtshela ukuthi ungalethi-ke futhi abangani bakho la indawo yebusiness le. Wathi uJoe ngiyazi sekukuningi ongitshele khona, wazi kwathetha ngisho uJackie. Ethi Natalie uJoe mdala uyawazi u-wrong no-right. Wathi uNatalie ufuna ney'ndabeni zami. Wathi uNatalie Joe asiqhubeke ungilalela. Ethi wenze sure ukuthi uma usuvala la ucuphe i-alarm zokunikeza amakhodi okusetha i-alarm. Ethi uNatalie iyona nto okufanele uqaphele ube careful ngayo le ngoba lo baba wala ekhaya ufuna wenziwe sure makuziwe iy'nto ey'njengalezi. Ethi uNatalie ngisho ngathi wakhona umuntu omsulayo ozongena la usuvala uzosho ukuthi uyikhiyela ngale ufonela amaphoyisa. Ethi uma ungale kwaleya class, le glass iyi-bulletproof. Wathi uJoe sengikuzwe konke kade ungitshela khona nge-understand. Wathi uNatalie usungahamba kohlangabeza iy'ngane zakweni bus stop manje wenze sure ukuthi uyayiphakela ziyadla. Wavuma uJoe ukuthi ngizokwenza lokho. Wathi uJackie siyakubongela ukuthola umsebenzi Joe. Wathi uJoe ngiyabonga Miss Jackie. Wathi uJackie ngathi ngibize ngoJackie angimdala ngaleyo ndlela. Wathi uJoe okay ngiyabonga Jackie noma ngizosebenzela u$10 nge-hour. Wathi uJackie kodwa kufani nokungabi nalutho ngesikhathi esephuma uJoe ehamba. Wathi uNatalie yayibona-ke attitude ade ngitshela ngawo kaJoe ufuna izinto ey'sheshayo yena. Ethi uNatalie akumele njengoba ukhalela u$10 nge-hour ebengenalutho. Wathi uJackie myeke uzoba right uJoe. Besakhuluma uJackie wamemeza wathi uphumaphi uLushine emuhle kanje. Ngesikhathi engena uLushine babingelele uLushine ngesikhathi ebamba uNatalie emdonsa ezithakezela eceleni akhulume naye. uLushine watshela uNatalie ukuthi ufuna ukumtshela ukuthi uyabonga. Wathi uNatalie ngenzeni? Ethi uLushine ngibonga ukuthi njengoba sengize ngawuthola umsebenzi ubungibekezelele sonke lesikhathi. uNatalie wathi siyakubongela ngesikhathi ebuza kuLushine ukuthi uthe u-Edward yini isizathu sokuthi aza kufaka emsebenzini. Wathi uLushine uthe ufuna ukuthi ngibe upartner wakhe ngimgade especially ey'ndaweni zabantu abamnyama. Wathi ungibize ngepark. Wathi uNatalie yini leyo? Wathi uLushine people of color. Wathi uNatalie ufuna umqaphela akalungile loyo muntu. Wathi uLushine khululeka ngama usangithembini. Wathi uNatalie ngiyakuthemba. Ngesikhathi besakhuluma kwafika u-Esperanza efike babingelele ebuza kuNatalie ukuthi useready. Wathi uNatalie ya useready. Wafika u-Esperanza wathi lu ngiyakubongela ngizwile. Wabonga uLushine we-Esperanza. U-Esperanza wabuza kuNatalie ukuthi sesingahamba, wavuma uNatalie. Wathi uLushine nihamba niyaphi? Wathi bona istaff samantombazane ngathi bemhleka behamba bethi bazobuye bambone. Ba-driver bahamba u-Esperanza noNatalie baze bafika phambi komuzi ka-Alex ngathi behle emotweni sebehambe beyonokhela u-Alex emnyango. Wavula waphuma u-Alex. U-Alex noNatalie babuza ku-Esperanza ukuthi ubabizelani. Wathi sehamba nabo u-Esperanza wabatshela ukuthi uKelly kade bamgcina sekuney'nsuku bagcina ukumbona. Ethi u-Esperanza njengoba ngenilande kanje ngifuna siyobona uKelly ukuthi kwenzakalani ngaye ngoba besilindele ukuthi umuntu wakhe uzopropose kuyena kodwa asizwa lutho. U-Esperanza ebuza ku-Alex ukuthi akaze ambone yini. Wathi cha ube busy naye. Esperanza ebuza nakuNatalie wathi noNatalie kudala ngigcina uKelly. Ngenkathi u-Esperanza siyanokho emzini kaKelly ethi ngiyathemba ukuthi uKelly uright. Ugcine evulile waphuma uKelly ngenkathi bebingelelana. uKelly babuza ukuthi benzani la. Wathi u-Esperanza kade sakugcina besithi asidlule sikucheck. Wathi uNatalie singakwazi ukungena ngaphakathi endlini. Wathi uKelly okay ngenani. Bangena ngaphakathi bona.
bonke. Bangena bawuncoma umuzi kaKelly ukuthi muhle, abanye bethi bathanda ukukhala umuzi. Wathi uKelly ngicela nineke kuloku nincoma umuzi ngoba ngiyazi vele ukuthi uMasi unitshelile angithi. Wathi u-Alex usitshele ini uMasi? Cha uKelly ngesikhathi efonini ethi bengivele ngazi ukuthi akumele ngiyithembe le ntombazane uMasi. Ngathi efonela uMasi. uMasi wayiphendula ifoni. uKelly wathi ya Masi, ethi ngiyabonga. Wathi uMasi ubonga ukuthini? Wathi uKelly ngibonga ngoba kukhona la endlini u-Esperanza no-Alex no-Natalie. Wathi uMasi pho kwenziwa yena uthi uyabonga? Wathi uKelly ukuthi bengikucele kahle ukuthi ungatsheli muntu, utshele bani-ke phakathi kwabo bobathathu? Wathi uMasi njengoba ukuthi angingatsheli muntu, angikaze ngitshele muntu. Wathi uKelly unasho ukuthi awutshelanga muntu? Wathi uMasi angitshelanga muntu. Wathi uMasi kwenzakalani kanti Kelly? Ethi ngiyeza lapho. Wathi uKelly ungezi, wavala ifoni uMasi wathi ngiyeza. Wathi u-Esperanza besize la ukuzoku-check ukuthi uright ngikade sakucima. Wathi u-Alex ilento ekufanele siyenze siyabangani. Wathi uKelly nginitshelile ukuthi ngiright. Wathi uNatalie lo muntu wakho ukupropozile? U-Alex no-Esperanza bekhuza uNatalie ukuthi wabanjani. Ethi uNatalie okay nizobuza ngendlela yenu nami ngibuza ngendlela yami. Bapropozile uTrivers Kelly noma cha? Kusenjalo kwanokho umuntu emnyango ngesikhathi ethi uKelly akangene kwangena uMasi. Kwangena uMasi esetshela uKelly ukuthi njengoba bengikuthembisile ukuthi ngeke ngitshele muntu angitshelanga muntu. Ethi uMasi angiyona leyo nhlobo yomngani mina Kelly ngiyayigcina imfihlo. Wathi uKelly ngiyaxolisa nami ukukucabangela. Wathi uMasi ngiyaxolisa nakuwena Alex indaba yayizolo. Wathi u-Alex khulileka ngisekho lapho. Ethi u-Alex bekuyimina engithathele izinto phezulu. uNatalie no-Esperanza badideka kakhulu bebuza ukuthi yini le ngingasitsheli yona. Wathi u-Esperanza sifuna ukuthi isitori esisodwa ngesikhathi. Wathi Kelly ngabe upropozile uTrivers? Wathi uNatalie yo wena uvumelekile ukubuza kanjalo. Nkathi esuku ukuthi Kelly ehambe yohlala kusofa bemlandela. Wavuma uKelly ukuthi yapropozile. Wathi u-Alex siyakubongela. Wathi uKelly kodwa akapropozanga mina, upropose enye intombazana. Bethuka bonke endlini. Nkathi uNatalie ebuza ukuthi userious yini uKelly? Wavuma uKelly. U-Esperanza wathi kwenzakaleni kanti? Wathi uKelly ngathi uTrivers ekwi-missionary trip uma wakhe wasenda intombazana ukuthi ikwazi ukuyomhlalisa eHaiti la babeye khona. Ethi uKelly mina bese ngizengathenga umuzi. U-Esperanza wayesekhala ethi uyaxolisa ukuzwa lokho. Ethi uKelly kodwa umuntu ongiphatha kabuhlungu uJustice ukuthi angazi ngizomtshela kanjani. Ethi uKelly into engingayi-understand ungitshela ukuthi nami uyangithanda. Ethi ngenzeka kanjani leyo nto uthande mina uphinde uthande omunye umuntu? Wathi u-Alex ungethuka ngoba ziyenzeka izinto ey'kanjalo ukuthi inhliziyo yakho ithande abantu ababili ngesikhathi esisodwa. Wethuka uMasi ebuza ku-Alex ukuthi yenzeka kanjani into enjalo wakwabathandana abantu ababili ngesikhathi esisodwa. Wathi u-Alex cha bengingakhulumi ngami mina ngisho ukuthi ngake ngayizwa into kanjalo ukuthi iyakwazi ukwenzeka. Wathi uKelly sengiyabonga-ke seningangishiya ngiright mina futhi angiboni ukuthi nisangakwazi nokuqhubeka nokuhlala la. Wathi u-Esperanza noma ungasixosha asiyindawo thina. Wathi uNatalie sihleli la. Ngenkathi bebhizi bonke bekhuluma banothisa ukuthi uMasi wethulu uyakhala. Bambuza bonke ukuthi Masi kwenzakalani. Wathi uMasi no ngiright mina nginalutho. Wathi uKelly uMasi uyasola ukuthi uRandall khona umuntu ajola naye. Ngaqala lapho Alex washawa amahloni ngesikhathi uMasi yatshela uKelly ukuthi ubengakakulungela ukukhuluma ngaleyo nto kwamanje. Wathi uKelly khulileka Masi sisonke la. Ethi uKelly singosi sisonke la, so imfihlo yakho ngeke ize iphumele ngaphandle kunalokho sizosiza wena. Ethi uKelly kumele usithembe sonke ngoba sila. U-Alex lapho wayeseshawa amahloni. Kuthe kusuka lapho wakhala u-Esperanza ethi u-Edward uzongisanganisa ikhanda. Wathi uNatalie awusathandani nje no-Edward? Wathi u-Esperanza vele angisathandani kodwa kube nenye incident bezolwela egcekeni lami bobabili benoJulius ethi angisazi ukuthi kufanele ngiqale kuphi indaba ka-Edward ongafuni ukuhlukana nami. Wathi uKelly Esperanza uzofika ne-decision ngoba uhlakaniphile futhi umuhle. Ethi uEsperanza yena isinqumo sakhe kuwukuthi ahambele kude no-Edward kodwa ingane yakhe uMika ngendlela emthanda ngayo ubaba wayo akafuni ukuthi kuphuke leyo relationship kababa nendodakazi. Wathi uEsperanza kodwa yena akasafuna into eyophinde imhlanganise no-Edward. Uthi uMasi futhi ngiyaxolisa kuwena Esperanza ngokusola engathi uzama ukufensa uRandall. Ethi lento kaRandall isingenze ngaba ngathi umuntu oparanoid. Ngiyazi ukuthi nonke ngoba nila akekho omunye umuntu ongathathela omunye indoda. Ethi nje umuntu engifuna ukumbonga kakhulu lo sebe umngani wami esikhathi eside la u-Alex. Ngathi ethi uMasi ngiyabonga Alex nanokuthi ungi-introduce kwabanye abangani bakho. uNatalie watshela uKelly ukuthi abe strong uzodlula kulento kaTrivers. Ethi sikhona thina siyamantombazane sabangani bakho. Ethi sinawe ngesikhathi sebebambana bonke bo-5. Ethi uNatalie kodwa ngesikwazi ukukhokhela imortgage yale ndlu yakho ngesikhathi behleka bonke. Rise up.
Mr. Riser on the beat.